Sanibonani nganibingelela ekuseni ngesabatha egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Nginithandani. Ngiyacela ke sidonseleke sonke isifundweni sethu sesikole sesabatha isifundo 4 esikhuluma nje ke ngokuthi the hard way, indlela enzima. Indimana ekhanda uIsaiah wethu sahluko 8 iverse lakhona u17. Indimana ke ethi ke ngiyakuthemba uJehova uNkulunkulu ophendula ubuso bakhe noma odonsa ofihla ubuso bakhe kwindlu kaJakobe. Ngiyakwethemba kuye. Ngifisa ukubuka nje leyo ndawana sizoyibona ukuthi uNkulunkulu ngabe uchaza ukuthini uma esho kanje. Naye lo okhulumayo uthemba uNkulunkulu. Ivesi libika esithombeni sokuthi ukuthenjwa kaJehova kufanele kuphelele. Amen. Zonke ezikhona makathenjwe uNkulunkulu. Sekathandazi ake ngingenise ngendaba nje lapha esifundweni emnandi exoxwayo yokholo ekhuluma ngalomntwana ogama lakhe linguHalem, owayengabona emehlweni, wayedwa endlini, wasithola eAmerica ekuyi4th floor, indlu isha, kufuneke aphume ngefastela, kodwa manje uyimpumputhe akaboni emehlweni, abakwazi ukungena, abakwazi ukuphakamisa nelada laba abantu abacima umlilo ngenxa yokuthi isimo sezakhiwo besingavumi ukuthi lokho kwenzeke. Bamzama ukumbamthembisa ukuthi akagxume, kuzoba khona inethi ezomenqaka, kwangeke abe nalo ithemba lokugxuma. Kodwa uma kuzwala iphimbo likababa wakhe, kwabe sechilexa waphola, wagxuma, zangalimala ithambo, zakadoseke nezicubu zomzimba. Nathi ke masifunde ukuthemba uNkulunkulu ngendlela efuzele intombazana. Uma uJehova ethi xhumani sigxume, ngoba vele khona inetha lakhe alibekile uba sigxumele kulona. Asikhuleke. Baba usezulwini, uma qasa isifundo sethu qala nathi ngenxa kaJesu siqhubeke naso siyophela kuze phathi siyakhuleka. Amen. Uqasa ke isiprofeto sikaIsaiah 7:14-16 uEmmanuel ozoqhamuka njengesibonakaliso esikhethekileyo senhlupheko kaAhazi. uEmmanuel ubonakala enikezwa ke ukuthi uzodla, kukhona ke ukudla lokhu ngisaba kabi kuthiwa lapha ama-curds and honey. Isizulu ngisaba nokusungasifunda ngaphansi ngoba ngisizwile ukuthi sinzima kabi. Lapha kuchapter 7:15 uyakudla amanqanga nezinyosi aze azi ukulwa okubi akhethe okuhle. I-prophecy is sort of prophet of doom, ukuthi akuzukuhamba kahle izwe liyobe lingekho esimeni, kuyobe kuphazamiseka amasimi nezitshalo kwelakwaJuda, kubulawa abase-Assyria. Chapter 7:23-25. Ngakho ke abantu kwafuneke ke babone lo Emmanuel ke noma ubani lo Emmanuel loyo wayezozaqhamuka ke azobasiza ke. Kuthola lapho Emmanuel uTestament elidala kwafuneka abalekeleleke isimeni sobumpofu nobuphofu nobuphuya obabukhona. Le prophecy ke yaqhaqhazeka ngomphonyaka ke iminyaka ka333 no332 ku BC. Ilapho ke lamazwi aqhaqhazeka khona kusho ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma kugcina ke kuqhaqhazekile. Azungena kakhulu kokuningi, kodwa nje nayo indawo engiyithandayo ukuthi uprofeti weyo kuyagcwaliseka ihlobo zami ezithandekayo. And then ke kukhona ke la uIsaiah 7:25 egcine iqala ngoverse 17 uyabonisa ukuthi uJuda wayezothi abe ngohlengwayo noma lichitheka izwe, kodwa uzoba naye uNkulunkulu uJuda ngenxa yokuba wayemthandile uJuda, ngenxa uJuda wayenza izinto zakhe eziphambene. Lapha ke nje okubalekile ukuthi uAhazi kwakhetha ukusaba kunobabe nokholo, kwakhetha ukuthembela kumngani wasemhlabeni kunokwethemba uNkulunkulu. Ngalokho ke uAhazi wabe eseba ngosukayo kuNkulunkulu obengamkhulula. Ngakho ke kwaba nokuqiniseka okukhulu kokuhlulwa kwakhe uAhazi, and futhi kuyavela nokuthi lokhu kwabe kugcwaliseka ke kwesiprofeti sesiqhaqhazeka ngasenhla
ukuthi kuzoba khona isimo esinjengalesi-ke. Le ndoda-ke ekuthiwa-ke nguThiglath-Pilesa wesithathu kubonakala-ke naye ezenzela izinto zakhe uma ngabe esesondeziwe-ke yile nkosi yakwaJuda kunokuthi isondeze uJehova. Lamavesi-ke amakhosi esibili 16 10 to 18 isibili Chronicles 28 20-25 so lapha ukuthi nje okubalulekileyo amaphutha enziwa Ahazi uthatha indawo yokuba ngumpristi engayikhonzwanga uNkulunkulu, benza izimhlatshelo neminikelo ethempelini okuyizinkonzo zabapristi, aphinde ahambe ngaphambi kaNkulunkulu kunokuhamba emva kaJehova, aphinde futhi aqhubeke eyanjalo ebubini ebabubi phambi kaNkulunkulu. La esikutholeyo futhi ukuthi wasuke wathemba kumuntu njengoba sengishilo, wangethemba uNkulunkulu ukuba amsize. Ngakho-ke lokho kwakuyisimo nje sasikhombisa ukuthi kwakuzoba kubi. Ngithi-ke mina ukukhetha kwethu-ke bantwana bakaNkulunkulu ake sikhethe into zaphakade ezingabonwa kodwa eziphila ezingena zaphakade kunezibonwayo ezingezesikhashana ezidlulayo. Uma sibheka lana kini segameni kafushane, egameni kukhona incazelo. Sibona indodana yesibili kaIsaya enegama Umaheshalahash-Baz, igama elide impela. Uzathi umbhali uma udlala nengane uthi ayijikijelele ibhola, bekuphasela ibhola, ungathi ukukhuluma uthi kube sekuhamba isikhathi ngoba lide kakhulu igama. Kodwa iprofesi le ekhuluma-ke ngokuchithwa kweDamaseko neSamaria, kwachithwa-ke iwona umbuso wase-Asiriya njengoba iprofesi ibishilo. Kodwa kubalulekileyo nje ukuthi uNkulunkulu uhlala njalo ithemba labantwana bakhe ngazo zonke izikhathi. Kufuneka ba ubheda uJehova nabathembekileyo ngoba uthi insali iyakubuya. Ilo nto-ke ebalekile ukuthi uNkulunkulu noma izolichitha izwe lakwaJuda kodwa bakhona abayinsali abazobuya ekugcineni. UIsaiah 8:1-3 ukhuluma-ke naye ngegama lomntwana-ke echaza nokuthi umntwana wenkosikazi futhi umntwana wasemshadweni. Lo kungani ekuchaza lokho Isaiah ingoba le prophecy yakhe i-credible and authentic, nanokuthi futhi lento ayishoyo ligama lomntwana liqukethe umyalezo uzofezeka masishane nje, ongekuthatha isikhathi eside bese uyafezeka masishane. Akasizeke uNkulunkulu nathi asiphe umusa njengabantwana bakhe emaphutheni onke esiwenzileyo. Uma sifuna engasindisa uNkulunkulu, umgomo esigijima nawo nje la umgomo othi thina ngamunye ngamunye senzela amaphutha kamoya, kodwa masibela kuJehova kukhona umusa asibekele wona. Leyo ndawana-ke ngathi nje kumethemba uJehova nsuku zonke, nokuhlala emiseni wakhe nsuku zonke, kanye futhi nokubuyela kuye kusenethuba. Oyena kuphela umsindisi wethu uyosisiza ngoba yena kuphela ongasisindisa, akekho omunye. Egameni-ke bakithi sengithile khona incazelo, kukhona umuntu, khona isimilo egameni. Ngakho ngokuthi iTestamente elidala nelisha amagama ikhathi eziningi aneyincazelo. uPaul usho umncinyane, Paul means little, kanti amagama lawa anjengoJesu lichaza umsindisi osindisa abantu bakhe, Emmanuel, uNkulunkulu phakathi kwabantu bakhe, uDaniel, uNkulunkulu umahluleli wami, uHananiya nawo nencazelo yakhona, Azariya nencazelo yakhona, nangola futhi naye uMishayeli ochaza ukuthi-ke uNkulunkulu balo njengoNkulunkulu. Na lento isho ukuthi nje egameni kukhona incazelo noma into ethile elishoyo igama. Ngola nje igama, ngamanye amagama funeka sihlukanise igama as ibizo negama as isimilo somuntu. Yileyo ndawana-ke ebalulekile ukuthi ukubizwa ngegama nje lihle kodwa sisibi isimilo akuzomsiza ngalutho umuntu, kanti noma lilihle igama akube kuthi nesimilo sakhe ukuze kusizakaleke phambi kwakhe noNkulunkulu bakwazi ukwamukelana ekugcineni. Leyo ndawana-ke nje siyithola ukuthi kwaba nenhlekelele enkulu ngokubuzwe nangokumbutho ngesikhathi senkosi le yayingafuni ukulalela uNkulunkulu, inkosi uAhazi. Kodwa ngiyaphinda ngithi insali kaNkulunkulu iyasinda, noma insali kaNkulunkulu yokubuyela. uThixo uyayibekela abantwana bakhe sonke isikhathi,
abake balahleke ngenxa belahleka abanye. Jehova ngasuke sesikhathi unensali ngathi ngangikhetha nami ngibe kwaba insali yakhe. Uma abanye bedlala namhlanje besuka kuNkulunkulu, ngingasuke kuye nawe akukhethe futhi ungasuke yena uNkulunkulu. Uma siya phambili ke sithola indaba engiyithande kakhulu ethi akukho lutho ozolisaba uma wesaba uNkulunkulu. Ngaphinda akukho lutho esizolisaba uma sesaba uNkulunkulu. Ngitheke mangifika lana ngathola ithemba lamathemba ngezikhathi ezingezona ezethemba. Ukusaba uNkulunkulu kuqinisekisa isibindi sokungesabi enye into. Ngisho abantu sibasabana basaba uNkulunkulu, bengakhuluma basithuke basicwense, kodwa khona uJehova into awusiza ngayo ngesikhathi esizayo. Lawo magama ke abalekile. Ngijabule kakhulu ukufunda lapha esifundweni ukuthi omengameli waseAmerica ubani kosambuzo uRoosevelt ngo-1933 March 4 wakhuluma inkulumo egcotshwa ekhuluma lesizwe sakubo esasiphansi kwencindezi. Wathi nje into kuphela esingayisaba yenye ukwesaba. Nayo into engiyithandileyo ukuthi asokusaba ukusaba khona singesabi, ngoba siyisaba uNkulunkulu okuyena kuphela ongasisizo. Isaiah kumlayezo wakhe uqukethe lo nkulumo kubantu abaphelelwe yithemba ukuthi masaba uNkulunkulu akho kunye singakwesaba. uNkulunkulu uyaxwayisa ngo-Isaiah ukuthi bangesabi lutho olusabisayo mabesaba yena uNkulunkulu. Isaiah 8 verse 12 and 15. Aphinde futhi aveze umbhali lenkulumo ke yokusaba uThixo, ingongoma egcwele iBhayibheli. Isibonelo esikahle uSamuel 14 verse 6 kuya ku12, ingelosi eyintathu eyokuqala ithi mesabeni uNkulunkulu nimnike inkazimulo yakhe, nikhuleke kuye owenza umhlaba, ulwandle, izulu nemithombo yamanzi. Ngakho ke la kunokusaba izilo ezichaza kuSamuel 13 ku14, asisabe uNkulunkulu kuphela, hayi okunye. Lawo magama ke esiwathola esemqoka noma ke ebalekile. Ukuhlonipha ke uNkulunkulu ikona okumesaba uThixo, hayi ukuthuthumela uma sikhuluma, ngoba le nkulumo uthi siyemesaba uNkulunkulu noma mesabe uThixo ayiphikisani namazwi kaJohn okuqala 4 verse 18 ethi akuwesaba uthandweni. Kodwa kuneyinhlobo zokusaba. Lokhu kusaba esikhuluma ngakho akhona ukusaba wethuke, kodwa kwesaba ukuthobeka nokuhlonipha nokuchema noNkulunkulu zonke izikhathi, nokungafuni ukumphoxa uNkulunkulu ngoba umesaba futhi umthanda uNkulunkulu. Ilawo mazwi nje bathandekayo esiwafumanayo la asemqoka ngendlela engazange ize ibonakala. And then siyathola ke futhi ukuthi abantu abaphilayo bazalwane kodwa abangabongi banesimo esingesihle sesiphetho. Ngakho ke umuntu ozophetha kahle yilo muntu ozophila esaba uNkulunkulu kunokuphila ungamesabi uNkulunkulu. Kulesi sikhathi Isaiah 8 verses 16 to 22 lapho sithole khona nje ngokufinqa ukuthi ukuthemba uNkulunkulu ikona okubalulekileyo kunokuthemba izangoma nabo bonke abanamadlozi. Ilokho esikufumanayo la uNkulunkulu asixwayisa ke ukuthi abakhonza uNkulunkulu abahlabeli amadimoni, ngoba abahlabela ithombe bahlabela amadimoni. Thina kasiyezilakeza ke leyo nto enjalo noma iqhamuka lezi khathi zamanje ngokuhlukahlukana ukuba kukhonzwe izinto ezingamadimoni nezithixo enjalo. Kusisikhathi qhamuka lento lezi ngendlela zesimanje eyikhona nangesayensi ekhona, kumele sizokhetha ukukhonza uNkulunkulu, ngoba inkosi uAhabi ngongamkhozi wakhe uNkulunkulu akazakangcwatshwe emangcwabeni amakhosi ahloniphekile akwaJuda ngenxa yokuthi wayefe engenzile lokho uNkulunkulu akuthandayo. Lawo magama ke eswatholeyo futhi nokuthi ke inkosi uSaul nayo yamnenga uNkulunkulu ngokungathembeki kuye nokumlahla nokusuka kuye nokubuka nokuyeza ngomeni uyofuna kuzona usizo. Wanenga uJehova isusa wayesefaka ke endaweni yayo le ndoda ke igama layo linguDavide owaba inkosi kwaIsrayeli. Kafuphi nje engikufumana lapha ukuthi onke lamazwi angasehla bazalwane, isifundo sakhona sithi nje asibongeni bafethu sisaphila, ngoba ekufeni asinakho ukubonga, asidumise sekhona, ngoba ekufeni asinakho ukudumisa uThixo
kuze kube siyavuswa kwabafile simdumise-ke sesivusiwe. Kodwa ngaphambi kokuvuswa even kokufa kukho ukukhonza uNkulunkulu. Ngakho-ke asiqhelaneke nemimoya i-spiritualism ngoba singakwazi imimoya yesitha njengoba kuyiwa izangomeni, abanye beya kubathandazi, abanye beyinyangeni, abafike baxhumanise ngamathambo nabaleleyo, bakhulumisa abaleleyo. Leyo nje indawana esikude ndawo njengabantwana bakaNkulunkulu asihlangani nayo ngoba ivele phakathi kwethu noNkulunkulu ingubutha. Ngifuna ukubeka lawo magama nje kafuphi ihlobo zami, and then sesigoqa-ke isifundo sethu singabuka ukuthi incwadi ebhalwa ngumama White, Ellen G. White, incwadi i-Great Controversy, ikhasi ngu-551 no-562, kunombuzo uthi ngabe abafileyo bethu bakhuluma nathi na. Lezi insuku-ke la kumaHebheru kwakukhona iklasi elalithi lona likwazi ukuthi namhlanje libe ngabantu bakamoya abakwazi ukubamba ukuxhumana nabafileyo. Benelo moya-ke wobungoma, umoya-ke ababethi utholakala-ke emhlabeni eminye. iBhayibheli lithi-ke manje uchaza ukuthi umoya wamadimoni, njengoba esho uNumeri 25:1-3, Mahubo 146 verse 28, 1 Corinthians 10 verse 20, Sambulo 16 verse 14. Yena uthi usho ngokusobala ukuthi kuba bangomoya bamadimoni abangcolile abaphuma ukudukisa amakhosi nabantu basemhlabeni, bengcole njengeyingxanxa, bengomoya bamadimoni, omoya-ke abathathu. Uchaza kahle isikhathi bayile moya abathathu, but okwanamhlanje asiqhele komoya abangcolileyo, abangcolile ngendlela yokuthi bangomoya bobungoma babafile, okumoya bamadimoni azenza abantu abafileyo. Leyo nto siyazi kahle-ke thina kafushane nje basiqonde kabanzi ngesimo sofileyo nesimo sokufa nje, ukuze singadideki lo mhlaba kulesikhathi samanje. Ngesikhathi sakwa-Israyeli-ke uNkulunkulu beke-wacaca ukuthi umuntu okuyena idlozi kuJehova uyisinengiso, noya kulowo muntu loyo naye futhi wenza into uNkulunkulu angayamukeli. Lawo mazwi-ke siwafumene la, lo muntu ubebulawa nokubulawa, akhandwe ngamatshe, libuzwe phezu kwakhe igazi lakhe, okusho ukuthi wayengathandi uNkulunkulu kuba leyo nto izenzeke. Nakulesikhathi samanje sobumnyama ithanda ukugcwala lento yemimoya, nasema-TV nje sekuyona nto esisakazwe sivezwa nakhona koma-radio, iyathanda nokuthi bayigqugqumezele mayingasididi. Nasemhlabeni wesayensi kuningi osekuqhamuka okuyimimoya engahle ingene nasemabandleni, ofuneka le moya masiyiqaphele ngoba ayinaso isisekelo esihle kodwa esibi sikaSathane. Ayingabi nobungani nathi noma ngabe ingene emakhosini imbala la amakhosi kuma-courts, amakhosi thina masingabi nalokho kuvuma lo moya odukisayo kokuthi uvuseleleke noma uphinde usebenze. Nendaba-ke yobuthakathi-ke yinto enqatshelweyo njengoba enqatshelwe nasesikhathini esendulo, futhi njengoba inyanya nendaba yamadimoni. And then u-Isaiah-ke lapha-ke umndeni wakhe ukweza kwawo ubonakala-ke nokukhuluma kwawo kuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu unomlayezo wesiqeqesho kanye nethemba. Lokho kuphela okuphephileyo kubethemba uNkulunkulu nokuthi uJehova uwenzani. Siphinde futhi simthande uNkulunkulu bese uthando lwakhe lusiqinisa, lusivikele, lusiqondise, lusihlinzeke ngalokho uNkulunkulu ukuthi ungubani. Lokho-ke siphendukele kuwona amandla kaNkulunkulu, kungenjalo sizophela kabi uma sisemandleni lawa abusa lapha emhlabeni. Buseka hlobo sami isifuna sesiphilile-ke manje, siyathemba sibambile indlela enzima. U-Ahazi uhambe kabi, wangenza kahle phambi kaNkulunkulu isiphetho, hayi wagcina-ke efake njengoSaul naye owafa esezangomeni. Ngiyacela-ke yonke ingxakeko esinayo ayingasise ezangomeni ngoba uNkulunkulu akavumi. Asiye kuyena uJehova, sifuna yena uNkulunkulu wethu. Inkosi ibusela amazwi masikhuleka. Kazo nomhlaba iba nathi ngoJesu. Usigcina kumoya wakho, hayi moya zangoma nomoya amadimoni ngoKristu. Siyakhuleka manje naphakade. Amen.